Ngane yami enhle, ngifuna ukuqala ngokusho ukuthi ngikuthanda kakhulu futhi ngiyaziqhenya ngawe. Uyamangaza. Khumbula lokho njalo futhi ungavumeli noma ngubani ukuthi akwenze uzizwe sengathi akunjalo. Ukhula manje futhi ulungele ukuzibandakanya ebudlelwane, kungaba uthando noma ubungane. Njengoba uzulazula lolu hambo olubizwa nempilo, ithembe. Themba amasu akho njalo njengoba leyo yikampasi kaNkulunkulu ngawe ukuze uzivikele nokubonisa indlela ekumele uyihambe. Musa unganaki noma yiziphi izimpawu noma ngabe zikhulu noma zincane. Lapho othile ekukhombisa ukuthi ngakubani noma ngabe ufuna ukukholelwa ngakanganani ngenye indlela, kholelwa ukuthi bakukhombisani. Ungaphuphuthekiswa ukuthi ufuna umuntu abe kanjani. Hlangana njalo nabanye ngokukhulekile nangeqiniso. Yebalana ngemicabango nemizwa yakho nabantu noma ngabe kungabi lula. Qaphela ukuthi ubani ovula futhi ngoba abanye abantu basebenzisa lokho okwabelana ngakho ngokuzithemba ngokumelene nawe ngokuzayo. Vulekela ukulalela abanye imicabango nemizwa njengoba ubudlelwane buwumgwaqo ezindlela ezimbili. Umbalo ongathanda ukuwunikwa wona kunoma yibuphi buhlobo. Funda ukuze uqonde nemizwa ngemuva kwamagama ashiwo. Awuwona amagama kodwa. Abelane ngendlela umuntu azizwa ngayo. Yakha isisekelo esiqinile ebudlelwane bakho ngokukhulumisana okuvulekile nangokwethembekile futhi ukhuthaze omunye kuba enze okufanayo. Khumbula ukuthi ufanelekile uthando, injabulo, kanye nazo zonke izinto ezinhle. Ufanelwe uthando, umusa, injabulo, nazo zonke izinto ezinhle. Uthando. Khumbula njalo ukuthi ungubani futhi uhlala uthembekile kuwe. Lokho kubalekile ebuhlotsheni obunempilo nobunokulinganisela. Uma awukwazi ukuba nguwe kulobu buhlobo, khumbula ukuthi kuwuphawu oluvela kuNkulunkulu ukuthi lobu budlelwano abukho kuwe njengoba kungekho umuntu ojabulayo.
Khumbula ukuthi ngihlala ngilapha kuwe noma ngabe yini. Woza kimi kuze wabelane ngokuthi ubudlelwane obuyakhayo buyaqhubeka kanjani ukuthi ubhekene nezinselelo noma injabulo ebudlelwaneni. Ngizoba lapha ukulalela ngenhliziyo evulekile futhi ngingahluleli. Sonke sifunda futhi siyakhula. Injabulo nezingqinamba zempilo yizifundo okufanele zifunde, sikhule, siphenduke, siphulukise futhi senze kangcono. Yiba nomusa kuwe nakulabo abaseduze kwakho. Ungabi nzima kakhulu kuwe futhi uhlale ubheke imizamo yakho emihle phambili kukho konke okwenzayo empilweni. Yiba ngokwakho bese uzivulele ukuze ufunde futhi usebenzise lokho okufundile empilweni yakho kukho konke okwenzayo. Njengoba uqala lolu hambo lokuxhumana nabanye, wazi ukuthi ubudlelwano buhle futhi bungagqwaliswa ngothando, ukuphulukiswa, ukuhleka, futhi nako kungaza nezinselelo. Khumbula ukwenza kwabanye ngendlela ongathanda ukwenza kuwe. Qikelela ukuthi ungakwenza kwabanye lokho obengeke uthande uwenziwa kuwe, njengoba lokho bekungeke kube kuhle kwabanye. Uma ulinelela uthando, yiba uthando futhi ubonise uthando nokuhlanganisa konke okulindele. Kuqala ngawe. Kuyizimenzenzo zikhuluma kakhulu kunokumane nje kukhiphe amagama athile. Ungalokothi uhlebe wena kunoma yibuphi ubuhlobo. Zikhe uzibheke kuqala. Awukwazi ukunika lokho ongakunako ngawe. Ukuze unikeze umuntu uthando, kudingeka ukuqala ngokuzithanda futhi uzibonise uthando kuqala. Ungalokothi uyekethise amanini akho nokuzazi kwakho noma ngubani, noma ngabe ungabathanda kangakanani noma uqabanga ukuthi uyabathanda. Ukuthethelela kuyisipho sakho esivumela ukuphulukiswa nokukhula empilweni yakho. Uthando nobubele bunamandla. Sebenzisa lawo mandla ngokuhlakani. Yamukela ukungapheleli kwabanye futhi uthole ubuhle umehluko wenu nokuthi yini efanayo.
Zihloniphe wena nabanye. Uma kwenzeka uzizwa sengathi uphathekwa kabi, cela isifuba kimi. Ngilapha njalo. Sungula imicele enempilo uthi uxhumane ngokucacile. Ungalinde abanye ukucacela noma baze ukuthi uzizwa kanjani ngaphandle ngokubatshela. Ungavumeli abantu ukuthi bafake imicele yakho ngoba uma wena kanjalo ubavumele ukuba benze njalo. Lokho kuzoba kuwe. Cha, ngumusho ophelele. Unamathele emiceleni oyibekile. Yamukela izinselelo kanye nenjabulo yobudlelwano obakho empilweni njengoba ziyindlela enhle yokunxuma. Sikhule, sifunde futhi sivele. Yiba khona ebudlelwaneni obakho futhi bazithande izikhathi futhi ube khona. Iyaziqhenya ngawe. Ziqhenye ngokwakho. Ukwenza izinto ezinhle empilweni nsuku zonke. Qhubeka ngokuba mkhulu. Ngiyakuthanda kakhulu.